4 3 2 1. Hayi. Hayi bafowethu, hayi. Qophekile umlando eNingizimu Afrika. Angithathe leli thuba nginibingelele kuzona zonke izinkalo la enikhona. Ngiyazithoba kunina, ngiyazehlisa kunina. Ngiyingane yenu. Ngithi ngiyathemba ukuthi lo nyaka ningene kahle futhi nginifisela izibusiso ezinhle kulo nyaka. Onibingelelayo ke indlamlenze uwafu wesigidi, bathi abaningi ingudlungudlu ngokuhlezi bagudluza. The president of the Blue Nation is the ambassador of the people. Imina loyo. Bafowethu, njengoba kade lokhu ngehla ngenyuka ngicela ukuthi ningivotele engomeni yami ethi Ijele. Nikwenzile kusukela niqoka nina ngama emails iyongena ku top 10 yokhozi. Ithe mayisingenile ku top 10 yokhozi, nina kwayinina futhi enivotelayo, ngehla ngenyuka ngeninxenxa enkundleni zokuxhumana yonke indawo ukuthi nivotele ukuze izonqoba unyaka. Nangampela nakwenza lokho, nayivotela ngomhla ka-31 ebusuku, zathi mazithi nje 12 ebusuku aduma izulu, yabagudluza ingudlungudlu. Konke lokho akwenziwanga ukuhlakanipha kwami, kungumusa kaNkulunkulu, kuyintando kaMdali, ngoba ube kuthiwa uMdali ubengavumanga bese ngakwenza konke thina emhlabeni, kodwa bengekwenzeka. Lamandla angaka eniwatholile ukuthi nikwazi ukuthi ningiseke, ngithi ngifisa ukubonga, ngithi namhlanje ngizocela uNkulunkulu ukuthi anandisele la benithathe khona kubona bonke abantu abafaka isandla kule campaign yami yengoma yonyaka. Kwathi noma kunzima kuvela lokho nalokho ebekuthinta obaba uNdlovu, kodwa futhi akwazi kwaphumelela. Sengiyacabanga nje ukuthi into engaka engabe ivimbekile, umlando ongaka eNingizimu Afrika, abantu bevote ngemali zabo over 1.4 million, imali ebeyivotela mina nje kuphela, over 1.4 million amavoti angaka is 957,950. Ngisho bekuthiwa bekukhankasela ukhetho lokuyongena ePhalamende, ngabe sinezihlalo la ko-20 or more ngalamavoti eninginike wona eNingizimu Afrika. Ngizoyithoba-ke kunina namhlanje, ngizothi ngiyabonga enikwenze kimi, nize nikwenze futhi nakwabanye. Ngibonge koza kwethu ebesiqhudelana nabo, ngoba angikwazi ungayibongi lento ngoba into enkulu, ngoba emhlabeni uma ngakuthiwa uncintisana wedwa ngeke uzazi ukuthi uwine kubani. Kodwa abafowethu ukuthi bevume ukuba ingxenye yomncintiswano, namhlanje ngikhuluma ukuthi ngiwinile, ngiyibonile amandla ami eNingizimu Afrika, kuxutshwe zonke ingoma ebeyifakiwe lapha ku top 10 njengengoma okuthiwa abantu bayayithanda. Kodwa ke bathi abantu emhlabeni this is the song of the year, Ijele, umshado awulona ijele. Inomlayezo, iyakha, imnandi, iyagqugquzela, iyakhuthaza nje kubona bonke abantu abaganiwe nabangaganiwe ukuthi hayi, uma uye emshadweni usungayikhona ejele. Ngiphinde ngibonge futhi nakule ndoda ewuza kwethu la kumaskandi ethe yavuma naye ukungena kulokhu, ngoba kumaskandi sokuyaziwa nje ukuthi uma ngathi ufake mina wafaka abanye maskandi obvious. So le ndoda ke iyathatha isinqumo nje phambilini ukuthi cha, iyona into ethi mncintiswana ayingeni. Izathu zayo ke ngiyazazi, ngoba phela ibizisho la ibisuke izisho khona ukuthi cha, uma usuke ungenela imncintiswano usudliwa, abalandeli bayehla emandleni okukusupporta. So ke njengomuntu ozaziyo ukuthi yena akanawo amandla angako ekumeleleni nami yonke imincintiswano eqhamukayo behoxa, kodwa ke kulo Wathi hayi suka, ake ngithathe isibindi nje, ke ngiqonde ngqo nami. Kuyobe kungaqali ngami. Sengiya kuye manje, ngiyohluleka khona. Kuyobe kungaqali ngami. Hawu yafika yamgudluza ingudlungudlu. Yamgudluza hayi nakancane, yamgudluza kakhulu. Kakhulu. Yabona ke South Africa ukuwina la kuyinto enkulu ukuwina la ngoba le win kumina isho likhulu yazi ngani umhlaba wonke usuku pay attention eradweni ukuthi sifuna ukuzwa ukuthi iyiphi ingoma ezohlukanisa unyaka wonke umhlaba nabantu abangawalalela amaredo eh, abasuke bebhizi ngey'khathi kudlala eh, umculo yethu kodwa ngomhla ka-31 ngo-12 wonke umuntu usuke evulele ukhozi. Uyacabanga-ke ingoma yami njengoba idlala umhlaba wonke yadlalwa kuzona zonke iy'ndawo eNingizimu Afrika naphesha kwey'lwandle beyilalele online ukuthi ingakanani le wini. Le wini kumina ibizothi imincintiswano yonke yase-South Africa emkhulu sizwe sakithi sengiyinqobile. Kunabaculi okumele besebenze kanzima ukuze benqobe lokhu mina sengikunqobile. Imincintiswano eminingi singabala oma-DStv Awards kusuke kuqhathwe bonke abaculi. Ngibale oma-Sama Awards kusuke kuqhathwe bonke abaculi. Ngizobala njengoba kade kunama-KZN Entertainment Award bekukhona iy'ngqalabutho abaculi abahlonishwayo. Kodwa ilokhu ngihlabane njalo, ilokhu niliphakamise njalo iflag lendlamlenze kusukela ngaqala nilokhu niyibambe njalo ekuthenini niyangiseka. Lento ikhona umhlaba wonke awuyibona. Lokhu nisho njalo ngevoti noma kuthiwa ngivotelwa kuphi. Lokhu nithe nje le ndoda kukhulu kuyona. Umhlaba wonke awuyibona. Hey lokho enikwenzayo bafowethu ngikhuluma nawe ongivotele ngikhuluma nawe ngamunye ngamunye ngithi njengoba washaya ingoma H wathumela ku 33665 lokho wakwenza kungenze nganqoba namhlanje. Into eniyenzile inkulu kakhulu. Zingane zakwethu angazi ngiswele yona imilomo eyizinkulungwane. Ngiyabonga nje kubona bonke abantu esibambisene nabo, abafowethu engisebenza nabo. Ngabala kusukela sese studio ngabala oThuthani, oThibela abantu engisebenza nabo. Abafowethu nje bonke ngibonge nensizwa lapha uLuvu umfo kaDubazana phansi le Ulundi ethenga ifeature kule ngoma. Ngibonga obaphathaphatha obamaqhutho obamadoda. Ngibonge nje iy'nsizwa nje engisebenza nazo onyana emhlophe bonke nje baningi abafowethu bayibambile. Ufalaba umfo kaKhuzwayo laphana entanjeni uyibambe ngohlelo. Ngibonge nje abafowethu ngingaqedi ngize ngizobonga iy'nduna zakwaGuqa zonke ngoba mase ngithe ngishaya ikhwela basukuma into beyithathe beyiphile beyifake enhliziyweni beyitshena abantu kwenzeke. Ngibonga wonke ama-Blue Nation. Umuntu nje omlandeli kaKhuzani la khona ngithi akahambe ahambele phezulu. Ayikho into emnandi njengokulandela uKhuzani, ayikho into emnandi njengokulandela umculo owinayo. Ngithi na abanenhlanhla ukulandela umuntu owinayo. Ngiyamajina nje umlandeli womunye umculi uma umthatha umfake engqondweni uthi hey babuthwele umzima abanye abalandeli kodwa ke bayabekezela. Lapha thina hleze siwina nje iwini sesiyiphuza njengamanzi. Sesiyayiphila nje, sesiyayiphefumula. Uma ke sangena nje siyanqoba kodwa hey 957,950 votes ngane zakwethu, hayi angiyazi lento. Ngathi makushaya umhla ka-31 mazithi nje 12 ebusuku makushiwo lapha besho uTshatha noSigqemeza ukuthi le ngoma ewinile iwine ngamanani angakanani. Angifuni uqamba amanga ngane zakwethu. Zacweba inyembezi zaphuma ezenjabulo ngoba yayifika ithi yebo ngiwinile kodwa hawu phela umhlaba wonke eish uyamajina ey mhlawumbe abantu abazi ukuthi ngikhuluma ngani. Kwasala amanenjana kuhlangane million abantu abathi this is the song, this is the artist. Bafowethu noma ngabe kuthiwa Lento singayithatha kancane kangakanani, this is big guys. No matter ukuthi ungizonda kanjani, kodwa beka eceleni konke amazondo, uncome lento eyenzakalile. This is big. Angikaze ngiyibona abantu bekhipha more than 1.4 million bevotela ingoma. Kuyaqala bafethu, uma ikhona i-verification, abahambe bo-verify abantu ukuthi bahlale bevotela abantu kuyona yonke imincintiswano ekhona emhlabeni jikelele. Yake yakhona into enje? Hayi, angibazi lento mina bafowethu, ngibonga kangiqedi. Ayi, ngibonge nje futhi, ngeke ngaqaba amanga bafowethu, kuma all charts kusukela ingoma iphumile, abantu ibivele khona izisho ngoba ibibonakala nje ingoma iqanqalaza ihamba phambili. Ngibonge nje futhi nensizwa uBig Zulu. Ngiyibonge insizwa leyana ngoba insizwa le esithuthulana nawo lapha kuma digital. Ngihlale ihlale, ngihlale ihlale, yathi mayiphuma u3 lapha ngavele ngagxuma, ngathi awu, ngoba phela angeke ngiqamba amanga, besishaya ama million sonke lapha, sino million sonke lapha ku YouTube, kwi under Khuzani topic, ngishayela imillion, 1.1 million in 4 weeks. Yena kwi topic nawe bengakafiki kwi million kwi topic, but kwi video naye is more. So i competition ibi tight when you look at amaciko ebelapha, but into nje abayenzile abantu bavele bathi hayi ukuthi siyakuwinisa, siyakuwinisisisa, hayi ukuthi siyakuwinisa, sifuna uwine uzuwinisise. Ayi, angiyazi lento. Ngibonge nje isupport kuwona wonke umuntu. Ngibonga ukhozi, ngibonge SABC, ngibonga bonke abasakazi, ngibonge nje umndeni wami, abantu bonke abasondele nami zihlobo, abantu abangisekayo bonke nje, abafowethu bonke, ngane zakwethu, ngithi namhlanje sihamba siyagugumba kungenxa yenu. Ngibonge nje nabaculi ke, labo abathe bangisupporta, even isupport ngiyitholile even nakoMroza, nginakonto encane ngikhuluma ngabantu nabo bese beke bevele bahlabana nabo bebethi hayi ayiye, nathi sithi akube umaskandi. Ngibonge nje bafowethu, ngibonge nakuba ke bekhona, isekhona lenhlansanyana ekhona la kumaskandi, othola ukuthi uma abaculi bonke beya nganxanye kube khona labo, kodwa ngeke sikwazi ukubanaka kakhulu ngoba even namanje nje ngikhuluma nje ngiwinile ngo number 1, but kusekhona abaculi othola ukuthi akuvumi kahle, akuvumi ukuthi asho uqokela uthatha hayi, siyanibongela u1 no 2, nikwenzile bafowethu, nisimele. Awu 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 awu, kusha asikwazi. Thina sazi ukuthi nje umuntu nje masuko number 2 bafowethu, lihle iqiniso, usuke ehluliwe nje, kubongelwa nje umuntu osuke winile. Kodwa ke angifuni, the topic of another day, angifuni sikhulume namhlanje leyo. Engizokusho namhlanje, ngizothi indlamlenze ikwenzile ngenxa yenu. Nibe nenyaka omuhle oneyibusiso, kuthi konke nifisa kwenzeke kulonyaka kwenzeke. Ngiyacela uNkulunkulu anibusise ngaso sonke isikhathi, niphile nomndeni wenu. Ningakhohlwa ukuthi sibhekene nokhuvethe, asifake nama-mask, singahambi ngenasidingo, uhambe ngoba kunesidingo, uyivikele. This is serious, iyabulala. Asiqikelele ukuthi ngoba masiphelelwa yinina ngeke sibe nayo le njabulo esikhuluma ngayo namhlanje. Ngithi kubona bonke abalahlekelwe zihlobo zabo enyakeni ka-2020 ngenxa yalolu khuvethe nangazo zonke izinto ethe zabathatha ezahlukahlukene eziyizifo esibhekene nazo, ngithi dudu kuleyo mndeni, duduzekani, uNkulunkulu uyalazi icebo ngani, uzonihlenga anifake ngaphansi kwamaphiko akhe. Ngelinye ilanga uyonenza nilibale umzimba enidlule kubona, noma kungelula. Kuthi bonke sithe mazula lonyaka balahlekelwa zihlobo zabo, ngithi kubo uNkulunkulu akanikhohliwe. Kungaphezu kwamandla, yebo kulukhuni, kodwa ngithi duduzekani, nizame ukupholisa amanxeba, uNkulunkulu uzolivala lelo nxeba. I thank you. Ngomshado, angiyona ijele.